Yabona ntanga, empilweni kunento emele uyiqaphele. Engathi before nje uvula umlomo uphimise amagama, engathi bungaqala ucabange kuqala ukuthi lento ozoyikhipha ngomlomo wakho ngabe izomakha yena omunye umuntu okanye izomshonisa phansi unomphela empilweni yakhe. Nakho okunye kumele ukukhumbule futhi, kunezinto ezibuhlungu esizifisela abantu. Sometimes impilo yakho uyayibopha wena uqobo lwakho ufisela umuntu into embi. Leyo nto embi oyifisela umuntu uma siyabuya njengoba injalo izoshaya wena. Engizama ukukuchaza engathi ungayicabanga into before uyenze, because into iyakwazi ukujikela umnikazi wayo. Singafiselani izinto ezimbi empilweni, engathi besingathandana, sisizane, sibumbane, sibe munye. Imbongi yasemlilo bafethu, ningisapothe, ngiyathembisa inkondlo ziyeza kungekudala, nizosijabulela futhi nizithokozele kakhulu. Cela niqhubeke njalo ningisapothe, ningiseke. Ngiyabonga.